Assalamu alaikum. Ukuthula kube nani nonke. Bafowethu. Ake ngikhulume nabashayeli bempolompolo. Awusuka madoda insizwe zakithi. Eyiphusha impolompolo o-driver bama truck. Ngithi nje bafowethu isandla sidlula ikhanda. Niyibambe kanjalo ingane zakwethu. Ngaphandle kwenu bese ngaba obani thina. Ngiyethemba ukuthi ke le video izohamba ifike kubo abashayeli bempolompolo. Ayelani ke ngane zakwethu. Inkulumo yami kahle njengoba ngibongela nje odriver bempolompolo. Ngibona usizo abalulethayo odriver bama truck emphakathini noma ezweni sakhile. Ngiyalibonga nje usizo lwabo njengoba bethuthukisa impahla ngoba ngaphandle kwabo labantu laba impahla yothatha isikhathi ukufika etolo. Kodwa ke ngomsebenzi wabo nangokuzikhandla kwabo impahla iyafika etolo sithole eduzane. Alelani ke bafowethu. Bashayeli bempolompolo insizwe zakithi. Nginesicelo la. Kunabafowethu obaba impela abadala sengikubonile amahlandla amaningi. Lo mgwaqo lo obuya eLiratong oya eLens lo abawubiza ngo-Adcock Road. Lo suka eLukuzena eLiratong oya eLens. Kunobaba esengibabone amahlandla amaningi. Ngiyazi ukuthi akuvumelekile ukuthi umuntu oshayela impolompolo aphe umuntu ilift endleleni ngoba impolompolo ziyabanjwa. Ngiyakwazi lokho ukuthi impolompolo ziyabanjwa bese kuthathwa impahla. Yayibona? So kodwa labo baba laba engikhuluma ngabo abagibeli noma yiphi impolompolo. Bayakhetha impolompolo ukuthi okay ngizobamba le. Futhi le mpolompolo uma ngabe ingakafiki bayayilinda. Ukubonisa ukuthi akalindanga noma yiphi impolompolo. Uyabona khona le mpolompolo lezi zasenkomponi. Lezi suka lapha eLukuzana eHarmony, Doornkop mine. Lezi ezithwala inhlabathi. Lezi enetebhisi la ngemuva. Njoba ngisho ngithi abagibeli noma yiphi impolompolo. Uyabona? Ngoba one le ayilindile ayithwala impahla, ithwalela nje inhlabathi. Uyabona? Ayilindeke Nkosi yami le mpolompolo ubaba omdala. Ngani? Ngoba akanamali yokuya emsebenzini. Abanye babo basebenza eEldorado Park, abanye babo basebenza eLukuzana, basebenza eLens. Uyabona? Abanye babo basebenza eZimbankomo. Uyabona? Le mpolompolo ke zenu zihamba yona ke lo mgwaqo loyo. Lalela ukuthi kwenzakalani. Lo baba Nkosi yami uzoyilinda le mpolompolo. Yozifike. Yothi ngafika le mpolompolo futhi akagibeli staff. Uyayilinda ime ngoba kune stop sign lapha ematayereni. Niyazi ematayereni la ngisho khona. Uyabona? Mayisuka lapho iyophinda ime futhi ukusuka eGreen Village eMarobotini eGreen Village yama futhi lapho. Khona futhi abanye abama lapho. Kube khona futhi omile ezantsi le ngasemafletini ulinde yona akagibeli noma yiphi ngoba umuntu omdala lo uyazi ukuthi ulinde yiphi ngoba uma uzogibela noma yiphi uzolimala. Le yenu nina enisebenza enkomponi inetebhisi la umuntu afike ame abambelele khona. Ningizwe kahle. Angisho ukuthi ku right ukuthi labo baba laba benze lokho. Kodwa mina abanye babo sengikhulumile nabo ngababuza ukuthi lento le bayenziswa yini. Bathi bayenziswa ukuthi one lapho basebenza khona bahola imali encane. Yonke imali abayiholayo iphelela ekudleni. Amakhula lapha eLenza wabhadala, amakhaladi eEldorado Park wabhadala. Babhadala imali encane. So imali nje abayitholayo ukuthi kudle imndeni yabo.
Manje njengoba ezonombela la kule mpolompolo yakho ngemuva, uye emsebenzini mfowethu, uyosebenzela abantu abakhe. Njengoba nawe ushayela le mpolompolo usemsebenzini usebenzela iy'ngane zakho, akakulwisile lo muntu, akantshontshe lutho lo muntu kwimpolompolo yakho, akakumisile. Uyayimela wena la estobhini ngoba yi-stop sign, afika anombele la ngemuva ahambe. Athi mayefika lapha e-Waterworks lapha ku-N12 afike ehleke lapho-ke, angithi ubheke wena ukuthi ukhuphuka nge-Waterworks noma mhlawumbe uyajika ngayo lokuzana ku-N12, kodwa uzokwehla lapho-ke bese abamba manje ama-lift aya eZimbankomo. Yayibona? Manje wena mayethi uyanombela la ngemuva, wena umisa impolompolo, umisa i-truck, uyamehlisa. Ukumehlisa kwakho awumehlisi kahle, uyamthuka umuntu omdala, umbiza ngazo zonke iy'nhlamba engeke ngizibize la, ngoba wena unalelo thuba lelo lokuthi wena unelayisensi, une-code 14, waba nenhlanhla, wathola umsebenzi, manje ushayela impolompolo. Lo awusamzweli yena, umbone futhi ukuthi umuntu omdala, mdala kunawe. Yabona? Ngiyazi ukuthi onyawupe bayaganga, bagova ama-truck, benza zonke lento lezi eziphuma endleleni. Siyakwazi lokho, kodwa mbheke phela umuntu omdala ongeyena unyawupe. Athi noma ekhuluma nawe, ethi mfowethu, ngiyakucela ngiye emsebenzini anginayo imali. Angiyena unyawupe, uqhubeke wena nokumthuka. Wemfowethu, kusemhlabeni la, isondo liyajikeleza. Namhlanje yimi, kusasa uwe. Lo muntu lo omdala omthukayo, iy'nsuku zakho ziyafinyela emhlabeni. Yona le mpolompolo ishayela ingakuginqa. Yona le mpolompolo ishayela ingakuginqa. Engizama ukushoyo bafowethu ngithi umsebenzi wenu omuhle, kodwa-ke babhekeni labo baba laba engikhuluma ngabo. Ningabathuki, uyabona? Akakumisanga, uyimele, akahlukumezanga muntu. Anombele lapho ahambe, afike ehle lapho eya khona. Ungamthuki, umiyeke nje, ngoba angithi wena uya la uya khona. Akazange akumise, uzimele wena stop sign. Bengicela nje bafowethu, ayikabi. Futhi mangabe ningafuni kulungile ayikho inkinga. Kodwa engikwalayo ukuthi bese niyabathuka, nibaphathise ngathi bawonyawupe, badla amaphilisi, bengaboni onyawupe, ngoba abantu abadala nabo beyosebenzela imindeni yabo. Angibongeke ingane zakwethu.